Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ayikho into enhle njengokuthi uma abantu benza kahle sibancome ukuze namzukwane sibagxeka bezobona ukuthi asibokuphela abantu abahlalela ukubuka izinto ezinegative noma ezirong bese siyabagxeka. Abalandela le channel bayazi ukuthi noma ubani wakwabani umenza kahle siyamncoma, noma yiphi organization uma kukhona ekwenza kahle siyayincoma, noma futhi kukhona ekwenza kabi siyayigxeka. Futhi iphutha esingalenzi ileli lokugxeka nje singanaki, sigxeka ngokwakhayo ngoba ukugxeka kuhlukene. Ukhona umuntu ogxeka uma ungamlaleli uyabona ukuthi ugxeka ngokwakhayo. Iloko thina suke sikugxekela ukuthi uma usilalelile uzokwazi ukubona ukuthi iphutha likuphi ulilungise. Ibalulekile ke lento, kunomsebenzi omuhle owenziwe i-EFF. I-EFF ke makuze edabeni lwama-student nemfundo nezikole ayikho iqembu lezepolitiki ongaliqhathanisa nayo. Uma nje kuze edabeni oluthinta imfundo, whether amazinga aphansi amazinga aphezulu kuyefana. I-EFF izinikele ekuthenini abantwana babuyele esikoleni. Bebe islogan sabo sangonyaka ophelile besithi #umntana esikoleni. Ngicela ubone la. Assalamu alaikum guys. As promised, we are back at Ryan's Primary School here in Zone 4 Athlone area. Labo mama babonayo bamakhaladi bangamamemba we-EFF bahlala endaweni le okudominate khona amakhaladi. So bathatha igxathu lokuthi abafike kwi-primary school bavuselele upende balungise kahle la kuzofunda khona ama-grade R ukuze bekwazi ukuthi bathole indawo ephephile, eclean futhi efanele ukuthi abantwana babe kuyo makufika isikhathi sokuthi ababe kuleza indawo, ngoba indaba yesport nokudlala kwabantwana ibalekile ngoba ingxenye yemfundo. Ngithi narithetha uRamandla. Amandla. Awethu. Matla. Aruna. Thank you very much. Ralewa Principal for giving this opportunity. So now I get to Moratanda. So I was called by the principal in Monaco, but this is the best school here in Ratanda that they performed. This year the matric students are totally matric dance again. Lona baletsa matric dance, little one matric dance this year. I'm going to sponsor all of you. Mara, nage kopa favor again. Is either you maintain the performance or you pass beyond it again. Lastly, Rakopa again. Kibatalo says why we are doing this in 60 seconds. We never met with you anyway. We are doing this because this school have performed well in the whole of Gauteng province. So, Rataulebua teacher alone, the principal, members of the SGPs, every day. So look, continue like that with that attitude. That attitude is going to take you far. Your conditions at home are not going to inform your destination. So more than even Lona.
Rona, we never had anything. But it's education that have taken us where we are today. It's not even politics, because politics found me already. Ke le bohlale, ke the leader, ke tswa sekolo. If we get a tom male mawaka si dumela re ke lead province. So ke a le kgopela, behave and love God and Jesus Christ as your Savior. Without God, Anantoga achiever. By your side, your parent is your qualification, and the Holy Spirit and the mighty God. So, Kyalebo principal, I don't want to take much of their time because they must go and learn. So, Kyalebo Banawaka Alerense proud. Anywhere I go in the world, Heke traveler. But there's brilliant students with greatest minds I've ever met in Ratanda Secondary School. You can judge me as you want. Ubhuti lo usuke Soweto kodwa unqamlile from West Rand weze East Rand ngoba iRathanda ngapha eEast Rand ngale kwase Heidelberg seceleni nje seceleni ngoba abantwana abanye bayadinga ukukhuthazwa. Uyazi nje nasempilweni bakhona abantu angabe baba okuthize empilweni noma ngabe bakude nempilo in terms of izinto angabe bazi achievile ukube nje bebe ne support. Bakhona abantwana abangekho dom kodwa nje odinga ukulekelela, odinga umuntu ozomtshela ukuthi yazini ungayenza lento, angeke ikuhlule lento, izimisele. Yazi uma ungayenza kanje mina ngiyakholelwa ku. Kukhona abantu nje abadinga lawo mazwi bese basukuma bayazithatha. Uyabona monga ke ubheke kahle igenge encane le ngene ezenzeni zobugebengu, ukubhema ugwayi, ukwenzani. Abangani babo bayakwazi ukukhuluma nabo, bamenza azibone ephila. Kukhona abantu abadala abangenayo support ngoba ngisho ekhaya wenze kahle abamncomi kodwa bagada nje mzukwane kunephutha. So lento enzo ubhuti ibaluleke kakhulu ukuthi akaye kulesikole afika abakhuthaza abantwana ukuthi isimo ophuma kusekhaya asidetermine, asisho ukuthi future yakhe izoba kanjani, kodwa lana usethubeni lokuthi impilo yakhe iguquke. Bakhuthale babadonatele ngabangenakho ebese impilo iyaqhubeka iyaphambili. Ebesa njwetsa rona le bana ba orne ba passitse top students ba ba tsetsang grade 12 ndo je again. Ebe ke re ke kopa ba rekela di laptop kaofela bona. So this is the sample ya laptop. Legano ikula principal la ya bona orne a se mo kokotelo. Rale mo di laptop tse asizona zokuthi noyenza iTikTok again. Ukuthi nifunde ngazo. Bese sabathengela namabheki nawo ama school bag. Siyabonga. And injabulo ibhalwe emehleni kulezi ngane. Yazi lento ayenzile izokhuthaza nezingane eziza ngemuva. Zizokwazi ukuthi uma uzimisele wafunda waphasa kahle kukhona imivuzo ozowuthola. Buka lezi ngane aziba ebezenza umatric ngonyaka ophelile azibanga nayo imatric dance ngoba isikole siyasokola. Kodwa lezi ezokwenza umatric manje zithola ama laptop. Nje ukubona la ku screen sakho yiwa ama laptop lawo nezinye izinto ababathengele zona nezamantombazane ke ingane abakhohlwanga ukuthi bazithengele ama sanitary pads. Okuyinto ebaluleke kakhulu le. Esikuthazana kosomabhizinisi abakhona endaweni. They must learn to give back to the community. Ayikho into edlula leyo. To give back to the community.
Baningi abantu abenza umsebenzi oncomekayo ukuthi uma kufika lezi khathi zonyaka bathenga iy'cathulo, bathenga amabhegi, bagqokise iy'ngane ey'suke zishoda. Abanye bayakushutha lokho bakuphoste, abanye abakushuthi. Ngiyaye ngisincome mina isenzo sabo sokukwenza lokho. Futhi ngiyaye ngithi uma bekushutha abangayivezi ingane ubuso ngoba siphila esimeni esibi, siphila esimeni lapho khona njengabantu singakwazi ukuzwelana, njengabantu singathandani. So ungagcina usuyihlaya kubantu ukuthi wena uthengelwe isicathulo, uboniwe wena ukuthi udonate-elwe. Ngiyakhumbula uSiyabonga Mpungose wakwakhuluma ukuthi bona bafike bakhulume nothisha, bayishiye kothisha. Kube uthisha ozikhiphayo. Wayenzela kubantu acela kubo ngoba uma ezozithenga ucela ama-donation. Bese ethi kothisha, bese ethi kubantu nazi iy'cathulo sezithengile kodwa asikwazi ukushutha iy'ngane. Funa ingane ivele ihloniphekile, sihloniphe nesithunzi sayo ngoba yona funa ivele phambi kwezinye iy'ngane igqoke isicathulo esisha ngoba siphila esimeni lapho khona iy'ngane ezinye zinesibindi zokuhlekisa ngesimo senye ingane. Kodwa leyo nto leyo akusiyona into nje eziyithatha emoyeni, ziyifunda emakhaya ngoba siphila vele kubazali abanjalo. Usizi lomunye umuntu ukuba yihlaya komunye umuntu limenza ajabule. Mina nawe sidibane kwividiyo elandelayo.